Together, growing in faith, changing communities. Igama likayisebene ndodana nomoya ocwebileyo. Namhlanje thandwa zami ngiyafisa ukuba sibuke izwi likaNkulunkulu. Ngifisa siyofunda ivangeli lika Lucas chapter 8 from verse 19 to verse 25. Luke chapter 8 verse 19 to verse 25. Then Jesus' mother and his brothers came to him, but they were unable to join him because of the crowds. He was told, "Your mother and your brothers are outside standing out, and they wish to see you." He said to them in reply, "My mother and my brothers are those who hear the word of God and act upon it." Kunento engifuna nengifisa siyibuke kancane. Then his mother and his brethren came all the way to visit and to see him, to spend time with him, but they could not do that because of the crowds. Uyabona thandwa zami, kunezinto esingasakwazi ukuzenza. Phambilini sasikwazi ukuzenza. As a family, there were things we were able to do. As a family, we were able to spend time. As a family, we were able to drive home, sivakashe kagogo, kamkhulu, komalume. As children, we had a good relationship amongst ourselves with our parents. Sisaqala ukuthandana, kwakumnandi, kwahlezi jatshulwa. There were things that we used to do, but we are no longer able to do them now. There are things that we still long to do, but we are unable to do them now. One of the things engifisa sibuke, in your journal, write down for yourself, what are the things that I wish I can still do, but I'm no longer able to do them. Umpostoli Paul ngiseyingane ngangenzisa okumntwana, ngangihlala njengengane, ngangijatshuliswa okwengane, kodwa manje sengimdala. Athi uJesu kuPetrus, athi bheka siyofika isikhathi la bekulula khona izingalo, bekugqokisa, bekwenzisa izinto ngoba amandla yobungisenawo. What are the things that you long for, that you miss, and you are no longer able to do? Iziphi izinto ongasakwazi ukuzenza manje? And sometimes as a family, uthola ukuthi we used to have Sunday dinners or Sunday lunch. As a family, we used to sit around the table and eat. As a couple, we used to at least go out once a month. As a family, we used to spend time together. Now we are no longer able. Khona abanye abantu, as families, they loved each other. Yabona ithandwa zami, munomndeni osakwazi ukuhlanganyela ndawonye, ubambisane ekwenzeni izinto, mbonga uNkulunkulu. Musa nomndeni ma ukuthi khona into eyenziwayo ekhaya, wonke amalungu omndeni asondele, athi how can we help?
afike not just ngomgqibelo ekseni kodwa afike throughout the week, afike aqinisekise yonke into ihamba kahle. Mubonga uNkulunkulu ngalabo bantu. Usanabantu okwazi ukubabiza ngomndeni, ukuthi usanabantu are able ukuthatha ama leave, usanabantu are able to stand, usanabantu are able to send assistance without expecting anything. Mubonga uNkulunkulu ngomndeni wakho. Kweminye imindeni abantu bazenzela umathanda, kweminye imindeni iqashwa abantu, kweminye imindeni icelwa abantu nomakhelwane because abantu bala ekhaya boze bafike ngosuku lomcimbi uma befikile. What are the things that you miss the most, that you are incapable, unable to do now? Kodwa khona nalombuzo obalekile. Lithi izwi likaNkulunkulu, they were unable to see Jesus because of the crowds. Yabona ubuningi buyabona ububende. The crowds sometimes can destroy and distort reality. Iyangithinta lento ethi uMaria akakwazi ukuhlangana nomntanakhe ngenxa yesixuku, ngenxa yesiphithiphithi, ngenxa yenxokozelo, ngenxa yomsindo, ngenxa yempakamo, ngenxa yongaxolelani. Kunezinto esingakwazi ukuyilungisa. Khona abantu basebenza ndawonye, bayazalana, bashadile, basekhaya elilodwa, kodwa liyaphela isonto bengabonani. Iyaphela inyanga bengakhulumisani, kodwa bayaphambana ekhishini elilodwa elincane. Uma kuwukuthi lo muntu usebenzisa into engiyifunayo, uyaphuma ubuye engasayisebenzisi. Ma ukuthi bisetshenziswa usibanibani uyayiwasha as if inezifo. Yini lena esivimbayo? Yini lena esinqabelayo? Yini lena esinqindayo ukuba sikhule? What is it that prevents us? Kwesinye isikhathi isixuku, the crowds. Khona izinto ezithi zenzeka la ekhaya, hawu uyezwa kamakhelwane sebekhuluma ngazo. Hawu bengithi nje mina lento iphakathi kwami nawe ma, how come eTexini sengihlangana nomama wasesontweni usengibuza lento? Bengithi mina lento iphakathi kwami nawe dadewethu, how come abantu abakho sebeyangihlinela? Bengithi mina iphakathi kwami nawe lento mfowethu, how come unkosikazi wakho esengizonda? Kunabantu thandwa zami, you must never forget this. Khona le impukane ekuthiwa impukane ehlaza. Uyohlezi uyibona leyo mpukane ehlaza nalezo impethu la sekubola khona, la konakala khona. Under normal circumstances ngeke uyibone impethu unless kunento ebolayo, ngeke uyibone lezo impukane ezihlaza unless kukhona into engcolile. Khona abantu, I call them ama opportunist. Khona abantu
who thrive ekulimaleni kwenu. Khona abantu who find joy ekutheni nina anizwani. Khona abantu who ride kwingxabano yenu. Yabona kunento ekumele siqaphele masabantu sikhulile. Akusibo bonke abantu abezeduze kwakho abakusizayo, abanye bazokubanga umsindo. Yabona khona abanye abantu mawushayiswe imoto abazogijima bame hayi ngoba nakho bazosiza, abanye nje bazobuka ukuthi hayibo uyaphila noma ufile. Abanye bazothatha i-evidence abazoyishutha ukuthi abanye bayoxoxela abantu ukuthi uyazi ngidlulela phana emgaqweni khona umuntu obeshayiswe imoto unyawo beselibhekelena, ubuchopho bebusakazeke yonke indawo. They're only here to tell stories. Ungayikhohlisi uyitshela ukuthi wonke umuntu osondela empilweni yakho has your best interest at heart. No. Uyabona thandwa zami, kunezimo empilweni ekumele sikhule kuzona. Kunezimo empilweni ekumele sibe badala ngokwengqondo kuzona. Uma nizalana ningumndeni, uma nishadile ningumndeni, akusiye wonke umuntu okujabulelayo ukuthi niphila kahle, niphilisana kahle. Khona abanye abantu abanibuka nithandana ubezwe besho kuyophela siyofana. Uyabona khona lolu hlanga, angazi noma uhlanga noma umjovo noma yini noma insila ekwabanye abantu, insila yongakwazi ukujabulela into enhle yomunye umuntu. Yabona khona abantu abajova ngesikhathi sa COVID namhlanje basanenkinga abayithola ngenxa yomjovo ka COVID. Khona abantu abanjalo empilweni. Khona abantu abakwazi ukubonela okuhle, abakwazi ukufisela okuhle, abakwazi ukuthandela okuhle. Bona ngathi bangahlezi bebabaza, bangahlezi bephebeza, ngahlezi kunomsindo. Wethandwa zami, are you aware ukuthi khona abantu empilweni ngathi bangahlezi bephuzile bona Monday to Friday? No, ungangizwa kabi, abanayo imali kodwa ngathi bangahlezi bephuzile. Ungangizwa kabi, abayithengela utshwala baphuza kwabanye abantu. Banaleli lukuluku lokuthi ngathi bangahlezi bemnandi njalo. Banaleli lukuluku ngathi bangahlezi bebe under the influence njalo. It's abnormal for them ukuthi kushaya u10 ekseni bengakaphuzi. Khona abantu abanjalo nangomsindo. Yamazi umuntu ovusa umsindo noma kade ungekho. Yamazi umuntu ovusa isiphithiphithi noma kade singekho. Yabona emndenini kunabantu sihleli sonke siyajabula, kodwa makuke kwafika yena uzwa abanye bethi ayi mfethu ngisengicela ukukushiya, ayi mfethu sengiyahamba, hawu yindaba kwenze njani? Ayi mfethu hayi yabona nje wasekhona usibanibani kuzoba khona umsindo la ekhaya manje. Njengoba sekukhona usibanibani kuzoba khona isiphithiphithi la ekhaya manje.
Yazi khona into engake ngayisho ngelinye ilanga. Khona uhlobo lwabantu amongst our friends. Meka vula umlomo uzokhuluma kabi ngomunye umuntu. Whether iqiniso noma manga, whether it's justified or not, meke avula umlomo uzokhuluma kabi. Yazi khona uhlobo lomngane niba nalo enithi manikhuluma nisho ukuthi ayibafuthi no matter what kodwa ningamtsheli usibani lento. Ngoba once natshela yena sentshele izwe lonke. Izwe ngihleli kulona kwamanje ithi Luke 8 verse 19. uMaria ufuna ukuyobona umntanakhe kodwa akasakwazi ukumbona ngenxa yesixuku. Isixuku siyamvimba ukuba ambone. Mhlawumbe nami nawe kunezinto esingasakwazi ukuzenza ngenxa yesixuku. Thanda zami khona into engifisa ukuyiveza. Khona omunye umuntu ongakwazi ukukhuluma kahle nabantu. Khona omunye umuntu othi mayse right adelele. So khona omunye umuntu ongakwazi ukubuyela kubo. Akakwazi ukuthatha izingane zakhe ayivakashise kubo. Akakwazi ukuyocela unina nodade wabo bamgadela umntwana ngoba uye emsebenzini ngoba wahambe delelile kubo. Uboqaphela mu valelisa ungavalelisi namagama aziswane. Ungavalelisi namagama ayinhlamba. Ungavalelisi namagama adelelayo. Ngoba ngelinye ilanga uyolifisa, uyoliswela, uyolidinga ikhaya. Write it down for me. That's the word for today. Ngelinye ilanga uyolidinga, uyoliswela ikhaya. Ngelinye ilanga ngiyolidinga, ngiyoliswela ikhaya. Thandwa zami, I can have a mansion. I can stay in a duplex. I can stay in whatever, in a double story, in a triple story. I can stay in gated communities. Kodwa ngelinye ilanga ngiyolidinga, ngiyoliswela ikhaya. Ngelinye ilanga ngiyodinga ukuyikhaya. Yabona khona yazi uNkulunkulu mina kwesinye isikhathi ngeke ngithule ngibuke lensizwa ngithi hey kodwa wena uNkulunkulu avuye ixuke. Ngithi yabona wena uNkulunkulu hey wayisiza wangahlala phakathi kwethu sikubone njalo. Yazi khona ezinye izinto ezithi mase zenzeke empilweni mhlambe ingenzeki kuwena kodwa zenzeke kubantwana bakho. Uthola ukuthi fanele uye ekhaya. Fanele uye kulabantu obubathuka. Fanele uye kulabantu obubabiza ngento engelutho useless. Uthola ukuthi awusakwazi ukuya khona. Uthola ukuthi sengivimbelekile ngoba benginempakamo. uJesu akakwazi ukuhlangana nonina. Unina ungaphandle. Khona uverse 20, he was told that your mother is outside. Told by who? Told by who? Ubani lona owahamba wayomtshela ukuthi hey ungaphandle uma wakho. Bangaphandle abantu bakini. And that person always worries me. Lowo muntu une access kuJesu kodwa uma kaJesu akanayo iaccess kulowo muntu. Wethandwa zami,
wake waxabana nengane yakho ikudube iyohlala nomfowenu, iyohlala noma wakho, iyohlala nodadewenu, wake waxabana nomyeni wakho akudube ayohlala efletini, ayobuyela kubo, ahlale nonina, unina amgone. Wait, let me say this. Someone has access entweni yakho wena ongesenayo i-access kuyona. Someone has access entweni yakho wena awusenayo leyo access. Engithusa mina lento. Uyamazi umuntu o privileged ngezinto zakho wena mnikazi wazo, you are impoverished by not having them. Hayi, khona into engahlangani, khona into engahlangani. Le ndoda iyakwazi ukutshela uJesu ukuthi uma wakho usemnyango, kodwa uMaria akakwazi ukuvela kuJesu athi mntanami ngize kuwena. Hayi, ungavuma abantu babe ne-access entweni abangenayo ilungelo lokuyi-accessa. Write this down. Ungabavumeli abantu babe ne-access ezintweni abangenayo i-right yokuyi-accessa. Don't allow people to have access in things that they have no right to access. Do not allow people to have a privilege to access things that do not belong to them. Ungathatha ukudla kwabantwana uyokunikeza izinja. Angikwazi ukuhlala ngondle la kodwa ekhaya abantu abami balambile, unkosikazi wami ulambile. Angikwazi ukuhlala ngipaka imoto yami ngivula ibhuthi kuphuzwe, ngikhipha imali ngiyothenga inyama kosiwe, kodwa ekhaya ugesi awukhokheliwe, ama-fees awakhokhiwe, ukudla akukho. Akhanti yabona mangiyothenga esitolo, mangibona into ibiza, hayi ngiyabakhuza abantwana ngisuke ngithenga kubona ngithi hayi yabiza lento yenu. Bathi hayi baba benza ukuthi ngithi hayi ngeke abantu abami, ngithi imali yengane zami le, imali yabantu abami le, anginamali mina, imali yabantu abami. Le mali kumele ikhulisa abantu abami, le mali kumele ifundise abantu abami, le mali kumele yenze okuhle yenzela abantu abami. Khona omunye umuntu okwazi ukuba ne-access kuwena, ingane zakho ayisakwazi uku-accessa. Khona umuntu okwazi ukukubona uhleka, ujabule, u-excited, kodwa ekhaya uyibhubesi. Hayi, something is not adding up. Something is not adding up. Yabona umuntu ufanele uhlala uyinuka amakhwapha. Kungani kumnandi ukuhlala nosibanibani kodwa mangiye ekhaya I feel so heavy? Kungani kube easy
ukuspend izinto lapha, kodwa mangiya emzini kaBaba ngungoqo. Yazi khona abanye abantu ngaphandle akekho okucela ukuthi awusibani awusithengela naka ama-ice asephelile, awusithengela imbenge embalwa sidle, awusithengela abacelwa, kodwa ekhaya kumele bacelwe. Eka nje ngaphandle emsebenzini, yazi kunamafem every Friday bahlanganisa imali bayosa. Every Friday bane happy hour, and they happily do that. Khona abanye abantu njalo on Friday bayaziwa bazofika ekhaya after 12 without fail, religiously bazofika ekhaya after 12, bebekephi, bebephuza utshwala, bebedla inyama, bebenabangani. Mabefika ekhaya ngomgqibelo ekseni uyavuka akukho lutho, kodwa futhi uzovuka ahambe, uzo expect izinto. No, ithandwa zami, mina iyangithusa lensizwa ukuthi how come wena you have access entweni yami, mina I don't have access kuyona? How come wena ingane yami iyakhuluma nawe kodwa mina endlini iyangihlinela? No, you're not being a true parent. Ukuthi awuyizali umamncane, umamkhulu, umalume, ubaba omdala, umkhulu, ugogo, ukhulu, uma ingane irongi. Kungani ugone umntwana engabe uyamkhuza umbuyise umlethela ekhaya? Kungani ungezi uzosihlalisa phansi ukhulume nathi? Kungani ma umyeni wami ahlale emzini wakho all these years? No, ithandwa zami, this is wrong. We cannot allow that. Umyeni wami nje lona, uma sekuphela inyanga engekho ekhaya, ubani ovala amagate la ekhaya? Ubani obusisa leli gceke? Ubani ochelayo ebusuku uma umyeni wami esehlala kubo? Ubani? Yes, isicabena ngiphike, kodwa usawumyeni wami. Yes, sicabena ngiphiki, kodwa uyena ovala amasango. Yes, usawumyeni wami angiphiki, kodwa uyena ozovuka achele phakathi kwegceke before silale. Yes, umyeni wami angiphiki, kodwa uyena ozodiscipline abantwana. Yes, umyeni wami angiphiki. No, the same applies kumakoti. Yabona umama uhleli nengane yakho owayishadisa, uthi ayihlala lamntana nami vele uyabheda umyeni wakho, yakuhlula inkonzo yokuba umzali, yakuhlula inkonzo yeqiniso. Angiphiki ma ukuthi ugana umuntu olimazanayo o abusive, that is a different case. But just because kube ne misunderstanding and they are trying to reach out and send to dene nina, phela ithandwa zami khona efuna singayikhohlwa. If kunemali engihlezi ngiyithola kuwena, kunama benefits engihlezi ngiwathola kuwena ngobukhona bakho la, ngeke encourage ukuthi ubuyele emzini wakho. It's not about me supporting you. It's about me ngikuncela everything I can ngoba ngixabene. Yazi lento boyibona kanjani? Khona umngane oxabana naye emsebenzini bese kuba khona amanye ama colleagues azoshesha kujwayele ngoba nakho kune gap ayibonile, ebesefuna nawo niba bangani ngoba yazi azobenefita, and they will do anything and everything to make sure anibuyelani noSibanibani because bafuna ukuthola lezi zinto owawuzenzela lo munye. Akusiye wonke umuntu osondela empilweni yakho who has your best interest at heart. You know the sad part? We know the truth, but we don't believe it. Akusiye wonke umuntu osempilweni yami ongifisela
okuhle. Akusiye wonke umuntu osempilweni yakho who wants to see the best in you. Khona abanye abantu who are always waiting like vultures. They wait for you to fall so that they can charge and finish you off. Khona omunye umuntu wena you will think beze kuwena because they want to help you and give you the breath of life. In the meantime, they are choking you to death. Khona omunye umuntu oyitshela ukuthi ukunikeza amanzi kanti ukunikeza uviniga, ukunikeza upoison ozokubulala. Khona abanye abantu babengeke balimale, inkinga ba-endapha ezandleni ezi-wrong. Khona abanye abantu they would have saved imndeni yabo, inkinga yabo ba-endapha ezandleni e-wrong. Khona abanye abantu they will have kept their career, inkinga yabo ba-endapha ezandleni ezi-wrong. Khona abanye abantu they could have saved their children, inkinga yabo ba-endapha ezandleni ezi-wrong. Wethandwa zami, I once said this, mangasane uthathe i-soccer ball uyinikeze mina, lelo bhola mhlambe will only worth about what, 500 rand. Uthatha amakhokho uwanikeze mina, lawo makhokho will be worth maybe 2,000 rand. Kodwa uthathe i-soccer ball, this very same soccer ball, uyibeke ezandleni zika Zinedine Zidane, uyibeke ezandleni zika Ronaldo, uyibeke ezandleni zika Messi. Do you know ukuthi lelo bhola will worth millions? Do you know ukuthi lelo bhola will worth millions? Lawo makhokho will be worth millions. The issue is not about ibhola. The issue is about izandla eyiphethe ibhola. The issue is not about amakhokho. Izandla ukuthi lamakhokho abegqokwa uMessi. Mhlawumbe udlala igame eyodwa, mhlawumbe udlala ifinal awina ngayo, and then le auctionwa lelo khokho kuthiwa nanti ikhokha akora ngali igoli. Elithenge ngo-2,000 rand, eliphiwe phi, kodwa lelo khokho because of izandla. Thatha igolfer, thatha iclub, golfing club, induku yegalofu, unginikeze yona kumina it's worth 700 rand, kodwa inika uTiger Woods it's worth 1,000,000 rand. Thatha isicathulo Crockett and Jones ogqokwa yimina, kumina it's worth 500 rand, mawugqoka Michael Jackson it's worth 1,000,000. The issue is about isandla. Khona ezinye izinto zoniwe isandla ezisithintile. Khona ama relationship oniwe isandla eziwathintile. Kingilele esandleni, ubani one access yakho? Thandwa zami, write this down for me. Do not let anyone, do not let any person, or don't just let anyone have access to you. Do not just let anyone have access in you, to you, in your life. Ungavumeli nombani abe ne-access kuwena. Do not just let anyone to have access in your life. Abantu abaningi balinyazwe ukuthi you've allowed access. Do not let any person or anyone just who have access to freely have access. Uzolimala. Uzolimala. Uzowela ezandleni ezirongi. Khona information engafanele ingene kulesiya sandla. Go and shred it. Ingakho emsebenzini nasema ofisini kunama shredder. Khona ezinye izinto you must not just easily give access to. Do not let anyone just have access kuwena. You must be able to sense
You must be able to caution. You must be able to scan. You must be able to say, I cannot allow this. You have access to this. Wethandwa zami, yalibona ubisi. Uboku uthatha ubisi. Ulufudumeze. Uthatha uviniga. Ufake kulolo bisi. Ungitshela uzokwazi nokuliphuza. Ngeke. To change into something else. You will end up having something better than ubisi. You'll have your butter. But awukwazi ukuthatha ubisi olufudumele ulufake uviniga and still tell me uzophuza ubisi. Alisekho selishintshile, it's no longer ubisi. Khona ezinye izinto ziyilento eziyiyona, khona ezinye izimo ziyilento eziyiyona, khona eminye imishado iyilento eyiyona, khona abantwana bethu bayilento abayizona, because we did not stop access. They were accessed by wrong people. They landed in wrong hands. Balinyazwa, bathintwa isandla esirong. Ufuna ukujumpa ngiye ku verse 22. Jesus, it's a different story. Jumps into the boat. And when he jumps into the boat with his disciples, he says to them, let us cross over to the other side. Kunento engifisa ukuqhubeka ngayo. Hlobo luni labantu obamemayo into your boat. Hlobo luni labantu abane access to your life. Hlobo luni labantu abane access into your family's life. Yabona ithandwa zami, khona into engake ngayisho and namanje ngisafisa ukisho. Abantu bagangile. Abantu bagange ngendlela ethusayo. Umuntu akanqeni ukukunika igift. Athi nansi iface wash. Athi nansi into ongayigcoba ebusweni. Athi buka mina ingisebenzele kahle kanje. Okwesinye isikhathi abe uanonymous. Akuphe kodwa. Okwesinye isikhathi wena ngoba uyamthemba. Khona abanye abantu abangenawo ama boundaries. Thola ukuthi imuze kwakhe uthola ivisitor selize ligamanxe liyongena nakuma bedrooms. How usuyagcoba wena sewuyaqhubuka ebusweni. Kade ongangigcoba nje lento, kodwa namhlanje mangigcoba sengiyaqhubuka. Namhlanje mangigcoba sengiyalimala. Namhlanje mangigcoba izinto sekonakela. Then you realize ukuthi ayibo kanti le product sengigcoba isikhathi eside kangaka kwenze njani. Meme suya kudokotela mabekuchecka mabethatha igazi thiwa wena ubufaka upoison emzimbeni wakho. Makuthathwa le product iyotestwa, hayibo le product ayiyona lento ebiyona. There is a foreign chemical here. Ngicela ukubuza ithandwa zami. Do you really believe every person loves your beautiful clear skin? Kasengicela ukuyibuzela nje. Khohlwa ithina esigraf esirava nehwanqa nayo. Ngikhuluma nje kulabo besimame abanobuso obuhle azathi umne nginobuso obuhle nginomzimba omuhle osulekile angina pimple anginalutho akunalutho angina eczema. Do you really believe all your girlfriends love this? Do you really believe ukuthi everyone loves a peaceful marriage
uyafika wena uzositshela hayazi bekade ngino baby uyazi sambile saba ne vacation uyazi ubaby ungithengela ukuthi uyazi ubaby kade sambile siye ka Mercedes unemoto afuna ungithengela yona hawuyazi phela usibani uthe usefuna ukulona ukuthumela abantu yobathumela sobe sikhona uyoyithumela incwadi bayofika sobe sikhona khona abanye abantu balinyazo ukuthi what kind of people do you have in your boat hlobo luni lwabantu onalo empilweni yakho yabona kunale concept eyiqiniso uma ufuna ukuphumelela empilweni ungatshela abantu then uzophumelela mufuna ukuphumelela ungaxoxeli umuntu ngoba once waxoxa kunofeleba who are always waiting at the door waiting to see how can they disrupt that plan, how can we disrupt that happiness. Thandwa zami, you must not believe everybody wants to see you happy. I do not know how many times I can say this. You must not believe everyone uyafuna ukubona kunokuthula. Yazi khona omunye umuntu o-enjoyayo ukuthi uyixoshile ingane yakho. Asho yena ehleli nezakhe, ngicishe ngathi asho yena ehleli nomquba wezakhe. Kodwa asho yena ehleli nezakhe. Kodwa nje uyena okuphushayo, awuyabheda nje usibanibani, hayi mxoshe nje usibanibani, hayi usibanibani useyabheda nje wenza ukuthi nokuthi, hayi mxoshe wena mngani wami, hayi ungammeli wena mngani wami, mina ngummeli nje unonsense kwami nezami ziyazi, asheqamba manga. Uyaphosisa. Ezakhe zimgibele emakhanda. Ezakhe zimkhalisa ubusuku nemini, ezakhe zimsendela uhide le message ku WhatsApp zimthuka. Kodwa wena ezakho uthi ixoshe. Yazi thandwa zami. Uyazi khona abantu, if you are having a problem in your marriage, ungayi kubantu okuzoba lula kubona ukuthi bathi mdivorce. Let me say that again. If you are having a marriage problem, marital problems, ungayi ukuyofuna i-advice kumuntu okuzoba lula kuyena ukuthi vele usibanibani uyabheda mdivorce. Don't go and ask for that advice. Ya kumuntu ohlukile, ozoba objective, ozofuna ukwakha, someone who has your best interest at heart. Yazi khona abanye abantu who are waiting to tell you, welcome, join the club. Khona abantu who are waiting to tell you, I don't worry mnganami, kuyaphileka, buka thina nathi siyaphila. Khona abanye abantu who just want to see their group grow at your expense. Hlobo luni lwabantu who are in your corner. Hlobo luni lwabantu who are in your circle. Hlobo luni lwabantu oconfida kubona. If that person is willing to see imisebenzi yakho ne commitment yakho in your wife, in your husband, in your children, ishabalala like that, that person does not love you. You've invested, you've been married for how many years? You've invested time. You've invested the best years of your youth.
uzohamba uyocela iadvice kumuntu vele naye ozofana athi kuwena welcome to the club, asambe so celebrate, vela yabheda amadoda, vela abantu besifazane ba useless. No. There is no such a thing, buy one get one free in life. No. You've got to be careful what kind of people you've got in your corner. Ungahamba ubuza ama-advice kubantu owaziyo ukuthi they don't have your best interest at heart. Uzolimi labo. Hayi osibani banje bayayibekezelela imbedo. Hawu. Kanjalo nje. Hayi ngeke nje osibani bayibekezelela imbedo kodwa akafike kubhebe engidrop emsebenzini sekuyibona abakhekeza eduze kaBhaby. Hawu kodwa have a right. Wema. Thandwa zami. What kind of people do you have in your corner? Hlobo luni lwabantu abasempilweni yakho? What kind of people are in your corner? To Jesu ngifuna ungena and cross over. Khona abantu who are there because they are benefiting. Khona abantu who are there because bafuna izinto kuwena. Yabona khona into ebuhlungu empilweni and abantu abayi-understand. Khona abanye abantu abazokuvakashela kwakho because unegrosa bona bafuna ukuwaste yabo. You must be careful ukuthi i-access oyinikeza abantu ekhaya lakho ihambe iphelelepi. You must be very careful i-access oyinikeza abantu empilweni yakho ihambe iphelelepi. You must be very careful i-access oyinikeza abantu emshadweni wakho ihambe iphelelepi. You must be very careful ukuthi i-access oyinikeza abantu empilweni yabantwana bakho ihambe iphelelepi. You can't just give a blank check. Uzolimala. You cannot. Abantu laba bazokulimaza. Bazokuhleka musulimele. Be careful iphelelapi i-access yakho. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.